UZama uvukile, ulungiselela ukuya esikoleni. Uyacabanga ukuthi ngubaba ozomphekela iphalishi. Kazi uzobuya nini umama? Limnandi iphalishi likamama. Futhi linginikeza amandla engiwadingayo esikoleni, kusho uZama. Iphalishi likababa selilungile. Ubaba uthela ubisi ngothando. Alimnandi leli phalishi, lidinga ushukela. Uyacabanga futhi uZama ukuba beliphekwe ngumama ngabe limnandi. Baba, ngicela ushukela. Ubaba uthela ushukela. Baba, uthele usawoti. Kodwa umama uzobuya nini? Imibuzo. Yiphendulele kuma-comments. Ulungiselela ukuya kuphi uZama? Ngubani ozomphekela iphalishi? Elikabani iphalishi elimnandi? Iphalishi limnikeza ini ayidingayo esikoleni? Ubaba uthela ini ngothando? Lidinga ini iphalishi likababa? Uthele ini ubaba? Sanibona Zamani Zulu Nation. Mina nginguZamani. Thank you very much for watching until the end of the video. If you'd like a challenge, try watching the video again with the isiZulu subtitles. If you'd like to ramp up your learning, contact us for group or private Zoom lessons. Check out our podcast or get on our mailing list for our upcoming online isiZulu course. You could also join our YouTube channel or Patreon page for weekly deep dives into these videos to get the most out of them. Ngiyabonga kakhulu, salani kahle bafundi.